Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyakhuluma ngothando nesithembu kodwa ke ngizokhuluma ngama-viewers also fans ale show nento engithi nje siwosizi siwomama asixoxe kancane because yona inomthelela omubi. Asize la kuma-viewers akuthando nesithembu. Kubantu ababukela uthando nesithembu kongazi ngithi nje ukuthinta kancane lapho babuka ishow ngezathu ezahlukahlukene. Abanye bayibukela ukuthi ishow ine-drama, abanye bayibukela ukuthi izoza no-number 5 omusha, abanye bazoyibukela ukuthi amakhosikazi akamseleku ayaxabana or benze njani nge-sisterhood or ubudlelwane babo as sister wives. Kube yimi oyibukela ukuthi ngiyixoxe-ke la kule platform because kunemali engiyitholayo. Ngiyacela-ke sithando sami, darling, sweetheart, ungafiki kule channel uzongibhoxa. Ngayifunda iy'ncwadi, ngisayifunda iy'ncwadi, ngiyafunda nama-magazine, ngiyafunda nama-newspapers. Angikwazi ukuthi ngizofika kule channel ngizokhuluma ngey'ngubo hlampe abay'gqokayo. Angikwazi ukuthi ngizofika kule channel hlampe ngizokhuluma ngama-weaves or enye into. Kune-story esisilandelayo, kunendaba exoxwayo kumabonakude. Also angikazi ukuvumela i-TV show manje seyiyi-TV show ikwazi ukuthi ingicabangele or ngidownload indlela yokucabanga because i-TV ithi. I-TV bazosivezela lokhu abasibonayo abazivezela khona esikwazi ukuthi sikubone sonke, kodwa futhi sizoba nayo imibuzo ukuthi lokhu abangasitsheli khona kuyini. In real life baphila kanjani as umndeni omkhulu kangaka. Nalezi zinto ezivelayo ezincane nezinkulu nezinye ey'shiwa zilenga, ikuphi hlampe abakusithezile esikufundayo yini esingakufundi yini. So yabo le channel ngikusho nje kakhulu, yazi ngifisa ukuthi ngabe nginezwe li-base akusiyona i-fan base kama-K. She's a beautiful woman, wenza izinto ezinhle laphaya kwi-story. Silandela ukuthi i-role yakhe kwi-show or kwi-character yakhe kwi-show injani. Musani ukuzenza ngathi angifuni ukusebenzisa amagama a-wrong. Musani kodwa ukuzenza kanjalo. Musani ukuzenza kanjalo. Masilandele i-story, kunento esiyikhulumayo eziphathelene ne-story. Mawuthi uyi-fan base, uyi-die hard, iya kulama pages asho ukuthi ibhede kaMakhumalo, ubekuphi, ubegqoke kanjani, she slayed, yonke leyo nto leyo because bakhona abama-fans abenza lezo zinto lezo. O-lovers of Mangwabe ila abazokutshela, bazokukhombisa khona iy'thombe zaMangwabe. Angizile ukuzokhuluma ngey'thombe lana or ngokuthi i-makeup yabani ibi on point. Ngiyayi-eda nje lezo zinto ukuze i-review ibe interesting. Ngizoletha zonke lezi zinto ezikuxakayo ukuthi wena uyi-receive uzizwe kahle because unale mentality onayo. Akusilo-ke iphutha-ke ukuthi leyo mentality onayo. I-TV vele yenze njalo ngoba i-TV sekunika isithombe. Mase kunika isithombe wena usuhleli phansi-ke ubuka ukuthi abantu benzani. Mawungagcini lapho uyakwazi ukubuka ukuthi okay, uyakwazi ukucabanga ukuthi behind the scenes kwenzakalani. If baya-actor kuhamba kuphelele-phi, yini abafuna siyazi, yini abafuna singayazi. I-review-ke ihamba kuzona zonke lezi zinto. Nokuthi-ke i-show interesting yini noma basaphinda into eyodwa, i-review leyo. Uza nje manje ngikhuluma ngoma-K izinto eziningi ingoba uma-K izinto ayishilo. Zishintsha yonke into esizwe ku-season 1 naku-season 2. And bakhona abanye ngiya-appreciate nalo ufika nempendulo ukuthi maybe abanye abazwanga wathi kodwa sila ukuthi akakwazi ukukhuzwa ngento athi yena ikhona, okusho ukuthi kunenkinga. Mase bezivezela ukuthi-ke kunenkinga ekhona sesi-alert, silindele ukuthola ukuthi le nkinga yini ngoba kuwona wonke ama-seasons uMakhumalo hlampe ukhuzwe kabili. Yindaba esezokhuzwa manje ngalena.
noma sizwile ekuqaleni and futhi masizwe ekuqaleni besifila ngakho ukuthi besifila khona ukuthi why engathi inendaba phakathi le ukuthi ngangisemshadweni kabani ubani ngiyamazi yonke yo. Okay ke because ngibored kunomuntu othi like kune-agenda oyiphushayo uzama ukuthi sizone. Akekho umuntu engizokutshela ukuthi mzonde ngisho ngabe kuthiwa umuntu owone kanjani. Abantu engakutshela ukuthi hambe yobazonda abadlwenguli nababulali ngoba ngisho ngabe kuthiwa unenhliziyo ekholwayo abantu abanjalo bayizilwane emhlabeni, right? Bengicela-ke la kubazali ngoba le ibalulekile ukuze ingafi imiqondo yey'ngane zethu, bancisheni i-TV, babukiseni ngaleso sikhathi esincane, bagxile ey'ncwadini. Mawukuthi kuzoba i-punishment, baphanisheni i-TV bephume kuyona ngoba nabo bazoba nomqondo lo esiba nawo ngama-TV shows ukuthi-ke sekugcwele yonke into efakwe i-TV, awusakwazi ukuzicabangela ngokwakho, awuseyona i-independent thinker, awusakwazi nje uku-analyze izinto because uMakhumalo utheni, because uMayeni utheni. Okokugcina le channel akuso fan base yankosikazi olapha kuThando Nesithembu. I-review ukuxoxa izinto ozibonile nezinto ozicabangayo, kuyahluka ukuthi wenza kanjani ukuze kube interesting. Angifikanga kule number ekhuphuka kancane yama-subscribers ngokwenza le channel izwakale sengathi iyi-fan base, ngeke izibe yiyona nanini na. Mayikhona into engiyibonayo ukuthi lo nkosikazi uyikhulumile and lena ngiyabona ukuthi okay singaxoxa ngayo and lena ngiyabona futhi ukuthi angiyazi ngale ndlela, ngizoza la ngizobuza ukuthi nina niyakwazi lokhu nalokhu nikujwayele yini. Njengento engiyivezile nje ukuthi ekuqaleni makuvela ukuthi uMseleku nosisi wakhe bebe babili ekhaya, kube nesikhathi sokuthi basele bobabili abazali abekho, leyo nto inobufakazi kuyona yonke into abayixoxayo, inobufakazi nje nawe ongayitholela ukuthi kuleli khaya umama mhlambe washeshe wahamba. Kuyabonakala nokuthi uMseleku uyi-breadwinner, siyakubona lokho, nokuthi amakhosikazi akhe eze bekhona iphakethe lakhe belivuma, siyakubona lokho. Manje why ngonkosikazi Nkosi yami nizoba nenkinga kodwa nizoba nenkinga. Yithi ngikwenzela isibonelo, yabo ku-Big Brother benginayo i-favorite ebengimthanda nengimfisela ukuthi awine. Mina-ke ngoba-ke bengingakwazi ukwenza ama-reviews ngo-Big Brother because isikhathi bengasitholi ngisanale nkinga ya-YouTube. Bengiwabuka ama-video enziwa ama-YouTubers bekhuluma ngo-Big Brother and ukhona bengimbona ukuthi okay kwi-fave yami uhlezi eza nezinto zokumcriticize, kodwa bengimlalela because ilona side afuna ukuliveza lelo. Bengiyibuka ivideo yakhe ngingalwi naye ukuthi hayibo engathi uyamzonda ubani ngoba ku-impossible ukuzonda umuntu ombuka ku-TV ube serious. Hayi, into ephathelene-ke nomqondo leyo, ngeke guys, ku-impossible. Ngisho umuntu ungangathanda indlela avela ngayo nenza ngayo izinto, kukhona ukuthi i-TV show ungasayibuki, kodwa nje ngisho uSithuphethu wayengamhloniphi ubaba wakhe, kodwa ngoba ishow yabo yangidina ngalokho ngangathanda ukubona ingane engahloniphi ngayeka ukubuka ishow. Kodwa angikwazi ukuthi ngoba ngabona uSithuphethu edelela ngibuye la ngithi ngiyamzonda usiyacela nxa kosha wacima, bekuzoba i-review enjani, yabona? Nawe-ke ukuze uyisize-ke ube nokuthula, mawubona sengathi uzodideka, uphatheke kabi, kube buhlungu inhliziyo, uphathwe yikhanda, mangitheni ngonkosikazi le channel ayikho right kuwena, ngoba indlela engenza ngayo manje ngizocompare izinto eziningi and mangicompare angivezi izinto ezinhle kuphela, ngiveza okuhle nokubi, esikufundile nesingakufundanga. If-ke you believe ukuthi kune-agenda, eyakho-ke leyo. Mina le platform ingipha amasenti ngokuthi ngikhuluma ngama-TV shows and kunabantu abangisizayo
support lokhu engikwenzayo ngokuthi bebuke lama-video. Mase kuzoba nomuntu ozofika nomqondo wokuthi uyazonda, unomoya omubi ngoba why inzondo igcwele ekhanda lakho. Why inzondo kuzoba into yokuqala? Usho ukuthi wena nje abantu abakulungisi uma wenza iphutha? Abantu abaphikisani nawe uma ukhuluma? Hhayi. Thatha umoya omubi wakho ungezi nawo la, ngoba kuzosuke kugcwala abantu abanokucabanga okufana nokwakho. Umuntu afike la angizwe ngikhuluma ngoMayeni, mhlampe uMayeni wenze into e-wrong kwi-episode 15, mase sithi shuthi uMayeni awumthandi. Yeyeni. Hayi guys, ngeke asishiye le eyokuphambana kwemibono. Ukuphambana kwemibono kukhona-ke sithandwa sami, into eyenzakalayo. Nawe nje ziningi izinto othi uyayibona ngendlela oyibona ngayo, afike oseceleni ayibone ngendlela ehlukile. Kodwa-ke bengithi iy'ngane ukuze zikhule zikwazi ukucabanga, zikwazi ukuhluza izinto, bancisheni i-TV. Asibe sincane isikhathi ingane esihlala ku-TV. Ngaphandle uma kuyi-TV show efundisayo okuzoba nesifundo, and uyabona ukuthi isifundo lesi simayelana nani, nawe yinto ofuna ukuyitshala enganeni, ifunde, ikhule ikwazi lokhu. Ngaphandle nje siyacela nomnakwethu nothando nesithembu, izinto wena ozi-enjoya ngoba kunesigaxa, kunedrama, ziyakhala, ayifundi lutho ingane lapho. Angizami ukunilawula kodwa kunjalo. Ingane izoba nalowo mqondo lowo. Ezinye futhi izinto ezenzeka kulama-TV shows atshala udlame ey'nganeni, ngoba ngeke ngibuke nala enzelwe iy'ngane. Uthole ukuthi kunama-bullies, uma kuvela ama-bullies kodwa le show iveza sengathi baya-celebrate lezi ngane ey'bhulisha ezinye. Uthole ukuthi kune-group ey'ngane ey'phaphile, into eyenzakalayo vele nasey'koleni le. Uthole ukuthi kune-group ey'ngane ey'phaphile, kodwa le group ey'ngane ey'phaphile hleze zenza noma yini ebhedayo, ziphumelela. Nakho lokho uyakunakisisa ngoba manje kutshala umoya omubi ey'nganeni. Kodwa-ke amakhosikazi, phuza amanzi kakhulu, ngoba ziningi izinto mina engihlala phansi ngithi kanti leli khaya kunjani? Mase nami ngithi ngifuna ukubona ukuthi nabanye bayasho ukuthi kanti leli khaya linjani, ngoba ngibona izinto nje ezinye ngithi zibucayi, ziyathusa kwasha kwacima. Nanokuthi nje yaku-season 6 le yokuthi kufanele kutholakale osemncane, osa-fresh. Mase ngiyibuka nento engiyicabanga manje iyangithusa khona. Nami nginayo futhi indawo enozwelo phansi ngoba ngiyayibuza ukuthi ngabe lento esiyicabangayo yiyo yini eyenzeka. Uma-ke yenzeke ngendlela eyenzeke ngayo, bonke bamukela lesi simo, pho why sekuhambe isikhathi eside kangaka bafuna ukuveza lento, ngoba phela lento le ayibukeki ifana nento e-clean. Mawukuthi izona zinto ezizo-reveal-wa manje ukuthi kahle kahle ekuqaleni u-page 1 walesithembu ume kanje. And khona manje mawukuthi u-page 1 ume kanjalo, bafunda nike abanye abantu laba abathi lesi sithembu sihle kwasha kwacima. Bengingekho-ke lapho, bengizocacisa le ama-viewers ukuthi kwazi futhi lokhu. La bantu ababuka leya TV show bayibuka ngezathu ezahlukahlukene. Mina-ke ukuze ngikwazi ukuxoxa nabantu nento engiyikhulumayo mhlampe izwakale i-interesting kumuntu ohlangana nevidiyo yami, sengihlala odabeni kwi-storyline. Bathini, benzani, ubani ogudla omunye, ubani mhlampe okwi-competition namanye amakhosikazi, why, le behavior idalwa yini, konke lokho. Yilokhu-ke kwenza i-review le engiyenzayo, hhayi imizwa yakho. Uma ngizolalela imizwa yakho, ngilalele ukuthi futhi ngilandele ukuthi mhlampe kunama-followers amangakanani kwi-page elithini, angiboni ukuthi i-channel yami izokhula. Angiboni futhi ukuthi nami ngizokwenza isense kwizinto engizikhulumayo, ngoba nami nginendlela engibuka ngayo izinto. Ngiyaxolisa uma ngizwakala kabi okuzozwakala ngathi ngi-rude, kodwa bengizama ukuthi nje ngiyibeke le. Angimfuni umuntu ozofika kule channel ethi wena uzonda uMayeni, wena uzonda uMacele, wena uzonda uMakhumalo. Beke wakho umbono, if ayikho vele into oyibuke yathi
angikhomente, akunankinga lokho. Kodwa manje mase uzofika nokuthi angizondi mina ngifuna ukuya ezulwini, anazela ngizwe ngimchazela ukuthi ezulwini la kuthiwa siyodla ama-fruit yonke inhlobo, konke okufunayo kube kula. Sekufika wena-ke ufuna ukufaka umoya omubi la? Hhayi, naloku engikuhlebayo ngihlele ngikugadile ukuthi akulimazi ndawo, wena suzothi ngiyazonda. Ma wena ugcwele izinto zokuzonda nomqondo omubi, hhayi, gcine kuwe. Bake bavelelwa abantu yimi, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa bandla. Ayekho unkosikazi engimzondayo, akekho futhi engimbona ukuthi ungcono kunomunye. Banezinto nje zabo abazenzayo bonke ey'hlukile. Yilezi-ke sithanda ukuy'xoxa-ke. Nokuthi-ke phela awukwazi ukuba ku-T_V show ungakrithisayizwa. Kanjani manje? Hawu, kahleni bo. Hawu, kahleni. Ukudlala ngami. Usanje ukudlala ngami ngize ngibone. Ngiyabonga i-support, bye.